nginovalo. Kodwa ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuba ilovalo olungembethe njengamanje uGudluze. Ungathi ngangikhona ngemihla yakwa-Israyeli uma uNkulunkulu ethumela uMose ethi akahole abantwana bakwa-Israyeli abase ezweni laseKhenani. Lapho wezwakala khona uMose engabazi eba nokwesaba, waze waphimisa umlomo wakhe ukuthi unamalimi. Kodwa uNkulunkulu wamqinisa ukuthi lokhu azobe ekwenza noma ezobe kusho yobe kuqhamuka kuye. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukuthi konke engizokusho qhamuka esihlalweni ungaqhamuki kimi. Ngoba mina ngumuntu nje onezono. Nokuma phakathi kwabantu abangcwele nje wabengcwele nje nawo ukhona uNkulunkulu phezu kwabo. Kungenza ukuthi ngisabe kakhulu. Ola khona ke into futhi ayenza uNkulunkulu esemthembisile uMose ukuthi uzoba naye. Waphinde futhi waphuthuma wayoqinisa inhliziyo kaFaro ukuthi uFaro mayethi uyakhuluma uMose kube khona uthangamuzo. Cela kungabi njalo ke Nkosi yamakhosi. Njengoba ngiguqile nje. Besibaningi sifunda umthandazo. Ngingabonakali nami ukuthi ngiyogcina ngiguqe kanje. Ifihlekile. Ola njengamanje sekuyimi. Yimile. Ngihamba ngifana nomuntu ohamba entanjeni. Kule ntamba hamba kuyo kunamanzi. Ngapha nangapha noma kunewa. Uma nje ngeke ngangabona noma ngangenza kahle. Kungenzeka ngishibilike. Ngingene eweni noma ngene emanzini. Mhlambe kwesisikhathi baphume abantu lapha esontweni noma ethempelini. Sengibakhubile, angifisi nakuqhuba noyedwa Nkosi yamakhosi ngomgqugquzeli. Lo msebenzi wakho futhi angifisi nokuwona. Ngoba umsebenzi wakho empeleni umusa nje nothando uthi asiguqe. Uma ubuthanda ungaguqa nje ungasukuma ukhuluma ekseni uze kuyoshona ilanga. Kungabikho futhi umuntu okuphikisana ngoba silona isonto lomuntu leli. Kodwa isonto likaNkulunkulu. Isonto lakho. Yithi ngiyayicelela nje ngalokho. Mhlambe ke angikhumbuzisa abakhona ethempelini ukuthi kungani mhlambe umuntu ebhuqile la. Ngoba ngenzeka umuntu ayibuze uthi ngoba amakhosi akuleli ibandla ezizwe maningi kangaka. Kungani kukhethwe mhlambe le ebhuqile njengamanje. Ibingcono ngani kunamanye. Nathi sinawo amakhosi ezweni lakithi mhlambe basho njalo abanye. Kodwa ke angicacise ukuthi umusa lo esawuthola ezulwini, esawuthola esihlabeni, esawuthola kuyo Nkosi yamakhosi. Ukuba ngalesi sikhathi nalomzuzu siyicelele siyinxusele ezulwini. Namacala nokona kokhokho nobaba omkhulu bethu. Abenza ongekuhle phambi kwaNkulunkulu naphambi kwakho uqobo kwase kuba isilinganiso. Yingakho ke nje wasikhumbula namanje usikhumbula. Esithemba ukuthi usikhumbula kuze kufike leso sikhathi la usuthi khona cha leli ichashaza noma leli icala lezi ibongo zabenguni uyayisusa. Kodwa kungakenzeki lokho siyawubuqa ngeNkosi yamakhosi lokho siguqisile.
ngokuthanda kodwa kwakho, hayi ngenkani, hayi nangokuzazi, kodwa ngokuthanda nje ezulwini. Wathi njalo uma ngabe esontweni lokuqala ku-Agasti uyonxusa ukuba siyicelele ezulwini, mhlawumbe uNkulunkulu uyosikhumbula. Siyabonga-ke namanje ukuba usasikhumbulile. Siyafisa ukuthi uma kwenzeka kungakapheli leli cala elenziwa imindeni yethu esilele ephulini lomhlaba, lesi sikhathi kube yisona ngesikhathi Inkosi yamakhosi esiyoyicelela ngaso ezulwini. Sibuya-ke kuJulayi obekade umuhle kakhulu, nala kade kukhulunywa khona kahle kakhulu. Siyabonga Inkosi yamakhosi ukuthi uzivumele ukuthi sibe khona la. Yileso sizathu nje senza ukuthi siphakame sibe phakathi kwabayingcwele, singelutho. Ngoba usho njalo wena uthi sasingelutho, kodwa saba utho nje, ngoba wena wawuthanda sibe utho. Namanje ke sisho njalo Inkosi yamakhosi sasilutho. Ngiyacela ukuba nami ngisuse uvalo ngishilo ngathi lungembeza. Mina-ke ngizwa manje Inkosi yamakhosi ngizawuphakama, bengingazi, kodwa-ke ngoba usungithumile ngiyacela ukuthi ungilekelele. Ingoma yamakhulu 230 nesishiyagalombili.
wafika nangakithi kodwa ngizokhuluma indaba yakithi. Kodwa ekhaya lakithi nasezweni sakithi wafikela komkhulu. Ibona bakubona ukuthi uNkulunkulu. Kodwa kuze bakubone ukuthi uNkulunkulu bakubona ngentombi ewugogo uzalo baba ntombi yakwamini. Base bekwamukela ukuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi wathi mawufika emazweni akithi ulethele okuhle. Wathi ngolunye usuku ayikho into enhle neyo uba yinhle emhlabeni eyodlula lento esiphambi kwayo namhlanje. Abazange bakuthuka, abazange bakunikezele nangalezi zilwane eziyifuyo emakhaya, kodwa baqonda ukuthi uNkulunkulu vele ezulwini. Uthi-ke uma ngabe umkhulu esekhona esekwamukele khuluma nje indaba uthi ya wena sibanibani umbiza ke ngegama unkosikazi wakho uyawuzala abantwana osubasho ukuthi bangaki ngoba amantombazane odwa kodwa kulamantombazane kuyoba khona umfana bemunye. Lo mfana uyoba into enkulu ezweni, uyohlonishwa kakhulu. Kodwa ke unkosikazi wakho lobuhle bakhe ingane yabo noma indodana yabo iyoba ibenze emhlabeni ngeke asakubona. Uyothi mangabe sekusondela isikhathi sokuthi ayibone lento enhle nenkulu okufanele ngabe ayibone enganeni yakhe bese isithi sukufa simthathe. Kodwa ngiyakutshela ukuthi kuyakwenzeka kanjani kusho uNkulunkulu ephakathi kwabantu. Ngiyakutshela ukuthi kuyakwenzeka kanjani yothi kulamanye amakhosikazi niyazi-ke amadoda aganiwe kakhulu. Phakathi kwalamakhosikazi akho khona uvukwa umona bese ithi awu nathi sineyingane sengaba umasibani ingane yakhe siyaziwa la ekhaya nebalekile izethu singaziwe. Mhlambe ke sonke kuyasihlupha lokho emakhaya. Uthi-ke uyothi komunye unkosikazi bese hamba ehlangana nesinye isihlobo bese bethola umuthi bese bekufakela etiyeni utshela ugogo bayokwenzela nje itiye bakhekezele benze itiye bese kuthi-ke kulelo tiye ilona-ke seliyokulanda. Angazi noma kuyinhlanhla noma kuyibhadi nikwazi ukuthi uyahamba kanjani emhlabeni, kodwa kwenzeka kulesalwazi esizala ubaba. Ngempela wathi makusondela kuza ko-67 68 sekubonakala kufanele ukuthi kubonakala kwenzeka kanjani kulo ndodana wakhe wayesehlabele bamenzela itiye njengoba wayishilo. Shembe-ke umlomo ungathethi imali. Siye sibone-ke sifana naye mhlambe ngokwenyanga, kodwa ngokwezenzo kasifani. Futhi noma bangaba oshembe babashembe bonke ngesibongo, kodwa osuke ephathisiwe lokho aphathiswe kona uNkulunkulu uba munye. Ngempela akazange azabona. Uthe mangabe sephatha ubaba esengena esihlalweni akabona wayengasekho.
Angidluleke lapho Nkosi yamakhosi. Ngisho ngithi ungakafiki kulelizwe ngesikhathi sempi yamakhanda usuzosondela ngo-1906 kwakukhona babememeza bethi uyeza ngoba ufikanga ngo-1910 wafika ngaphambi kwalokho kodwa enyameni ufike ngo-1910. Baningi abamemeza basho. Ngiyakhumbula inkosi yake yakhuluma nangonkosikazi wasemaXhoseni owabikezela ukuza kwakhe. Base bebuza abantu bamaXhosa bathi hawu lo muntu uyodlula wena ngokufundiswa uyobefundile siphi lesikole abafunde kusona angenze imlingo engaka ekhulumayo. Thike lo nkosikazi hayi ufunde ezulwini konke abekwenza ukufunda ezulwini. Amen. Njengoba lapho Nkosi yamakhosi konke okwenzayo ufunda ezulwini hayi emhlabeni. Bathi hayi uyahlanya uyobehlanya lo muntu. Engathi nasathi ifundiswa ikhona la emhlabeni. Kunama university khona la emhlabeni, kunama college nezikole. Lo ufunde ezulwini onjani. Wathi kodwa uyeza. Kodwa ngifuna ukukhuluma indaba lo nkosikazi ngoba ngithanda ukukhuluma indaba kaNkabinde. uNkabinde ngiyayithanda indaba yakhe. uNkabinde wasenqunu. Wayemshumayele ebandleni lakhe. Ngithela amaluthela. Mangaphosisi. Owakhuluma ngale ndaba. Wafika kuye. Eganyiwe nje eneyingane kodwa unkosikazi wawusukuphucile ke. Uthi ke uNkabinde wabona izwi noma wezwa izwi libekezela ngawe Nkosi yamakhosi ukuthi awufike emhlabeni. Bathi wayakhe kahle uNkabinde madoda akakha kahle mizi yawise kube kuhle nje kufudumala ekhaya. Kodwa akakufanele ukuthi alishiye leli ekhaya lifudumele linjalo. Ahambe ekhulume sengathi uyahlanya udidekile ekhaya uthi uyeza. Ngitheke Inkonzo leyo kuyincengela nje nokuyicelela nokuyinxusela ezulwini. uNkulunkulu asikhumbule. Thina beyibongo zabenguni zonke ingena phansi kwelimi. Sibonga nokuphiwa nje ezulwini lomusa. Ongasifanele ngenxa yokona lethu. Uthi ke lo Nkabinde ngase ngizindela wazindela nje uNkabinde ngoba ngathi siyezindele baningi nje abazindela la. Uthi wabeze kulokukhola bazindela. Uthi wasekuthiwa uyabona ke ngizoletha isiphepho esikhulu kusho uNkulunkulu. Ngizawuletha isiphepho esikhulu. Siyawuphephula lo muzi wakho yigugu omuhle ongafuni ukuphuma kona. Ngikubulala ngalesi siphepho. Wayesethuka uNkabinde kwasekufika ukwethuka kuye. Awu ngabe ngizohamba emhlabeni. Wayese elilalela izwi kaSimakade. Cela isambulo. 14. Awuthi verse ka 14. Wayese elilalela leli izwi. Ngoba lalithi akayintabeni zasokonjeni. Afika memeze khona. Ukuthi uyeza uNkulunkulu phakathi kwabantu. Njengoba namanje sekhona phakathi kwabantu. Angazi noma khona nosithule. Isambulo 14 verse ka 14. Ngabona ifu elimhlophe no ehlala phezukwalo
ofana nendodana yomuntu, enomqhele wegolide ekhanda lakhe, nesikele esibukhali esandleni sakhe. Nenye ingelosi yaphuma ethempelini, imemeza ngezwi elikhulu, kuye owayehlala phezu kwefu, yayithi faka isikela lakho usike, ngokuba sesifikile isikhathi sakho sokusika. Yebo. Uma ngabe efika entabeni zasobunjini wayesefica umuzi omuhle ongathi usadolopha owakhiwe ngotshani. Phakathi kwalomuzi kukhona itende, kuleli itende kuhleli uSimakade, kuhleli uNkulunkulu. Kusesibonakalisweni, hayi ephusheni, esibonakalisweni. Uthi kwase kuthiwa bheka ke enkabini uthi ubonani. Uthi mayibheke esibhakabhakeni wayeseyibona le. Wase kuthiwa hamba ushumayela umhlaba wonke ukuthi uyeza umnikazi weinto zonke phakathi kwesizwe sikaphunga noMageba. Njengoba namanje ekhona phakathi. Uthi ke uNkabinde mayixoxa indaba uthi ngabona ilanga elingafani namanye amalanga. Lisuke entshonalanga. Uthi lathi malisuke entshonalanga lalikhanya nje. Kodwa lathi mangabe selibheke empumalanga la selikhanya kakhulu. Uthi ngaleso sikhathi likhanya kakhulu. Uthi ngabona zonke izinto ezimbi zibaleka, zonke izinto ziphela, nobubha kuphela, nokuhlupheka kuphela. Amen. Izono zabasobala zangafihleka. Konke kwenzeka emhlabeni kwangafihleka. Uthi kwathiwa ke uNkulunkulu uyofika abantu abakhumulise ingubo lezo siyigqokile abafakisa amabheshu ngoba belungu basikhumulisa amabheshu. Uthi ngoba uma ngabe idlozi lifike ugqoke kanjena suke lingazi ukuthi izakwenza kanjani. Ngoba uNkulunkulu wathi asibhince ikhumba. Amen. Kodwa kunzima. Nami nje kunzima. Mase ngibuka isudu yami bese ngibona ngako. Isikhumba kodwa bakithi. Kodwa yiso maNazaretha kwathiwa asosigqoka. Mhlambe ke noma singeke sasigqoka kanjalo kodwa kufanele sisigqoke. Kube khona isikhathi esigqoka khona. Uthi kwathiwa zonke izifo ziyawuphela mayisefikile emhlabeni. Amen. Ubulephero buyawuphela. Inyonga ziyawusuma. Impumputhe ziyawubona. Nabangabatholi abantwana baba namfuna ukuza ngizana. Wathi konke lokhu siyakubona kuyokwenzeka. Mhlambe ke umbuzo wami nje ungaba umbuzo othi mhlambe olulana. Yilo uthi asikuboni lokho kwenzeka. Wathi ke kwenzeka zonke lezi zinto. Wayesekhuluma kakhulu uNkabini. Wakhuluma nezinto kwasho kwaba isikhathi esibi, isikhathi ezimbi ekabhambatha. Namakhosi amaningi aboshwa lapha. Nawakithi khona aboshwa. Ngoba ngizokhuluma indaba yami manje. Kwaba nzima kakhulu. Kwaze kwabanjwa ngisho inkosi. Eyayisilo inkosi uDinizulu. Yavalela etilongweni. Uthe ke umnikazi waloko kuhamba. Yiloko wahamba inkosi uDinizulu akaze kube nokuthula ezweni. Kaze kuhambe kahle.
ngoba noma owalandela inkosi uSolomoni ayizange zibuse kahle ukuthi ukubusa okahle kwagcina inkosi udinga kunjalo ukubusa okahle kulelizwe kwagcina inkosi udinga ngoba naye inkosi uSolomoni bayifakela upoison ngoba bayizungeza baze bayina ilezi indaba amaNazaretha esithi kasikhuluma sithisho ukuthi sinezono noma nginesono mhlawumbe mhlambe kuyiqondisa mina nezono uthi kuyawukhanya kakhulu konke sikwenza kuyawukhanya khuluma ngenkosikazi yangala phesheya uthukela bangixolela amakhona izihlobo zakho kodwa ngoba siphambi komnikazi akukho kufanele sikufishe futhi akukho kufanele sikusabe kufanele sikhulume kufanele sikhulume uthi le nkosikazi bengiyibona phakathi komuzi mzini wasePhakameni yayiganile ukugana wayo yayisonta noma ekhonza kuleli bandla kodwa sicela ungivulele uLevi 19 verse 27 no 30 ngoba uJakobe 4 verse 1 to 3 Isaka 4 14 19 Amahubo 1 to 2 Ngoba sengigcinayo mangasayifundanga ezinyayikho inkinga siyama kuyoba uthandanga ayikho into esizenzela ngenkani la leli bandla konke sikwenzayo sikulanda isihlalweni amen uma isihlalo singavumi nathi kufanele singavumi ngisho akuthiwa sikuthanda kangakanani amen uthi amalevi awuyibamba uthi le nkosikazi umkhwenyana wayo wayengakholwa kuleli bandla kodwa yena yayilandela kuleli bandla kodwa yayinenkinga angisho ukuthi amakhosikazi kuphela nenkinga nathi madoda sinenkinga yenjobo sinenkinga nje yenjobo bazongizwa abadala inkonzo akusibona besifazane kuphela kodwa njengamanje ngicela ukukhuluma ngalo isifazane ngaphatheki kabi umama ngiqondisana ngikhuluma indaba kaShembe ngicelile esihlalweni ukuthi ngiphiwe kodwa ngibona ngathi ngiphakelwe ngesiqembane esithathu basikhudlwana angiphekelwanga ngeteaspoon mama ngakho ngiyongixolela abathi imisebenzi kaNkulunkulu kuningi bangixolele kancane ngoba ngabe ucelile esihlalweni ucela amazwi angazi ukuthi yini le eyisenza ukuthi bese sijaha ngizwa abanye obaba la bese bedonsana ngamajazi angazi sokuyini yini enye into esikhulumayo ngoba into esikhuluma indaba kaNkulunkulu kuphela hayi indaba yomuntu uma uthi konke ijahile yini ijahile ujabu ukuhleba nokuqamba amanga nokukhuluma kabi ngabanye abantu jahe lokho nokona phakathi komuzi kaNkulunkulu yiloko sokujahile uthi ke lo nkosikazi mayekhuluma ngayo inkosi yamakhosi ithi wabonakala ngasabonakala phakathi komuzi kaNkulunkulu kube nje asezibonakala phakathi komuzi kaNkulunkulu wasebuhleni mhlambe nakhona la ebuhleni asifikanga njalo ngephupho safika nje ngenhloso kaNkulunkulu kwakuthanda yena amen ukuthi kwasuka ngendluzula kodwa kwakuthanda yena mhlambe ukhona ekubona mhlambe sasesone kakhulu lapha enzansi singabe sona ke lapha ngoba manje masuka lapha sasesubheka ngoba uNkulunkulu uthi iJerusalem lapho uJesu asifisile ukuthi kube khona ukuthiwa kuyashabalaliswa kukuhle kangaka
phakathi kwalomuzi kumnandi nakangaka. Amen. Uthi ke ngithe ngibona lo nkosikazi angisamboni phakathi kwabayingcwele. Uthi ngithe ngiyiphesha komhlathuzi ngase ngizwa khona lo nkosikazi ungaphandle. Uthi uzovuma izono kodwa akafuni ukuyivuma kubakhokheli. Angifundele Ncwadi yamaLevi 19:27. Ningagundi amakhanda enu emaceleni niwazungeze. Ungoni isilevu sakho emaceleni. Ningazisiki imizimba yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala nguJehova. Ungoni indodakazi yakho ngokuyenza isifebe. Ukuba izwe lingenzi ubufebe izwe ligcwele ukona. Gcinani amasabatha ami nihloniphe indawo yami engcwele. mina ngabizwa izwi lakho wayesethi akafuni ukuvuma umshumayela akafuni ukuvuma nakubakhokheli nabefundisa akafuni kodwa ufuna ukuvuma kubaba. Dike inkosi yamakhosi sondela msondezeni. Uma ke efika
baba ngizovuma izono ke Inkosi sonosini uthi ke bengingayiphethe kahle wayesesho leli gama ke leli ngaleli gama leli ke ngeke ngisho anginawo amandla kini ayikho indoda ebikingidlule uma indoda ike yakhuluma bengilala nayo manje ke Inkosi yamakhosi ngithe ngisethempelini ngiseparadise uthi ngase ngibona ukukhanya kungikhanyisa kakhulu khona ilanga elingikhanyisa kakhulu uthi ngathi ngiyabheka emaceleni ngababona abantu ngathi abayiboni lento engiyibonayo uthi ngathi ngiyabaleka ngithi amangweni wangilandela lokukhanya ngitheke uShembe wathi mayifika kulelizwe wazokhanyisa yonke konke okwakade kungabonakala okwenza kwabonakala uthi ke le nkosikazi ngabaleka ngaya kwaDube uthi nakhona kwangilandela uthi ngabaleka ngaze ngawufika eBhambayi emobeni uthi lokukhanya kwangilandela kwaveza zonke izono na wonke amaphutha ami ngithi angikhumbuzise nje ukuthi namanje lelo langa elikhanyayo engafani namanye amalanga lisasikhanyisa zonke izono zethu esizenzayo ziyabonakala ukuthi nje phela mhlawumbe sihlalo mangase sisho ukuthi wena nokuthi singagcina mhlawumbe la ethempelini kungasekho muntu noma ke mhlawumbe mina ngingekho Nkosi yami ngilithemba lami Usho njalo ke umnikazi waleliya lo phambi kwethu uthi bengayiphethe kahle kanti wena uyangibona bethi angiboni nami ngishemba kangiboni kanti uyangibona
uthi ke angimazi lo nkosikazi ngoba wathi ukusonta sonta wasephinde hamba eNyamalanga ukuthi wabheka ngoba wayekade intokazi nje ezimukile noma unkosikazi ezimukile kodwa kwabonakala eseyincipha nciphile sono ke eNazaretha asiyamnciphisa umuntu uthi kade kahle simnciphise Jakobe 4 verse lakhona 7. Ngakho mlaleleni uThixo nimdele uSathane uyakusuka kini. Sondelani kuThixo uyakusondela kunina. Gezani izandla zenu nina zoni. Hlanzani inhliziyo zenu nina eninokuzindla okubili. Yabo. Lapho usubaliza ngesikhathi somthente ohlaba sukudala eminye uhlaba samila waba nokukhuluma okwakhulunywa enye insizwa ngeshwa ke Inkosi yamakhosi ayikho phakathi kwalobunjalo bakho kwathi mangabe lingenisa ulwandle yayisimkhiphela ngaphandle kodwa mina nje ngedwa ngangimkhonzile ngoba engivuselele ngilalele mabekhuluma abantu abadala kodwa ukhuluma ubuNkulunkulu bakho leso siqu leso sesithathu uthi wayisebenza kwa education noma kwezemfundo lo zakwabo wayisebenza kwezomthetho babejwayele nje ukuthi bahambe baliftane bahambe mhlambe kwesinye isikhathi imoto ihambe bahambe ngemoto yomunye kwesinye isikhathi bahambe ngemoto ngizama nje ukusheshashesha uthi ke kwafika isikhathi sokuthi uma ngabe kulesihlanu wase kufika lo mbiko ukuthi cha iphulu zalo wezomthetho sebezofika ngomsombuluko bezobheka amabhuku ukuthi hamba ngokuyiphi kusho ukuthi ke iplan yayisibhidli kanjalo uyanqena ukuhamba yedwa ngoba kukude la kwakuzoyiwa khona ngicela kwakuyiwa ngala eningizimu uthi ke wathi ucela unkosikazi wakhe ukuthi awunqengela phela usibani wathi unkosikazi mayisishilo akusaphikisi akwani madoda mase nikhulumile ngasaphikisi baba mayisishilo ngasaphikisi njengoba seshilo amen awusewushilo kanti yena uselapha esifaleni uthi hayi walala nje nalokho ukuthi angisezumbona ubaba kusonto lesibili
le kwavula amasango cala ukuthi kwavula afukutini uthi-ke uthe ukwalala nje sethi hayi angisizukuya ukuthi nami sengizokwenza imisebenzi yami yakhona la ekhaya. Uthi-ke kwasekuseni uthe maye sibone usekuseni wayesebona indoda ifika ngejubane. Uthi wayeseba nenhlenjana uthi mhlawumbe uzosho ukuthi hayi usujikile umqondo sekuzohanja manje. Hawu kwenze njani ufike uhlahla amehlo? Nawe uzowahlahla njalo. Hawu yini kwenze njani wayesethi hayi hey kusho ukuthi mayingena nje office ethi wenza umsebenzi wakhe ekuseni wasengena nje yikhova. Uthi-ke hayi zikhova asakhuluma okuningi. Hawu yini kwenze njani sibantu bangeke impilo? Hawu zikhova. Hawu yini zenze nje yikhova. Hawu manje sokwenze njani? Awubona fanele uyobika lomdaba kubaba. Awu impela ngizelela ukuthi uthi la selibuya ithemba ngase ngijabule ukuthi hawu nami sengizobaba kanti bethi ngenza. Ngoba nathi ukuthi base behamba beduduza amawa bedlula kovulo yonke indawo le osola kodwa bayazika bangakhona yonke indawo le baze bafika lapha kwase inkonzo ibanjwe ngendlela ebanjwa ngayo kwaze wafika isikhathi sokuthi kufanele kuyonikela. Uma kufanele kuyonikela kwase kutholakala ukuthi hayi kweziwa ngolayini. Uthi-ke esebuqamama uthi iyayithetha nje inkosi inyanga izulu ngesikhathi ithetha nje kakhulu khona iyayithetha ngapha ongeke ngikhulume. Uma ngabe ithetha yayisi uthe mase sizofika lo mnomzana uthi angimusho kodwa ngiyimo mase sizofika eduze sibongo sakhe qala ngo-M mase sizofika eduze khona maye khona ongixoxe kodwa yedwa wabo lo okhuluma le ndaba akekho nesiqiniseko salokho. Uthi wayesethi hey nina bafana anizi kimi senoze nilethe zikhova. Kusemaphosi bangaki zabeza lapha ngoba sebexoshwe izikhova beza kuwo mhlambe nami ngomunye wabo. Manje into emxakayo uthi waze ngani khona indaba zekhova waze ngani ukuthi nazi ikhova lapha ngabe siyibuza Shembe lezi zikhova hambo ngomnyama sengizoya ngasekupheleni kwesamakhosi kodwa khona indaba engeke engeke ngize ngihlale phansi ngayishona. Kodwa mhlawumbe engakayisho le ndaba ake ngikhulume nje. Ngothimo kancane. Lulaphana emzimkhulu. Umzimkhulu lo ngala enyakatho. Sekufika ke umama ohamba nge-wheelchair. Mayifika lo mama ohamba nge-wheelchair. Useyacela ke lokho akucelayo uzokwenzela athola ngaso. Usebuyele emuva kodwa into emxakayo ukuthi mayibuyele emuva ihamba nge-wheelchair useyihlangana nemoto yenkosi. Ikhama ngaphambili kanti ngokwazi kwakhe yena wazi ukuthi inkosi uyishiye emuva. Kodwa useyithola ngaphambili. Uma ngabe ithola ngaphambili isihamba ngemoto isihambe ngenyawo. Uma ngabe ihamba ngemoto athi uyabuyela eceleni le moto ivele imqonde yini. Awathi uyijikisa bonja cha le moto izanqokuza. Samwaqagela ngithi mawuthi mhlambe uyaphila ungenze njani mawubona imoto iza kungeke nibaleke.
Kodwa ukuxaka lo muntu wabaleka, lo mama wabaleka. Wasuka washiya wheelchair wabaleka. Kwaba kusinda kwakhe lokho. Ungabinde nabanye bathi mawufika kuyokwenzeka yonke into. Nabangaganye bogana. Nabangenamisi baba nemisi. Nabangenamoto baba nezimoto. Konke nje. Abangafuyile bofuya amagusha, bafuya inkomo, bafuya imbuzi. Awukusifika. Yes, Ngo-2011 Inkosi yamakhosi ihlala kwisihlalo okusona esikufanele okunesakho. Wenza umehluko empilweni yami. KwakuMay 2011. Ngaya nami egibisile. Ngaya nami egibisile. Njengabo bonke abanye. Abukho kwakungiphethe noma engangibuzwa kangako. Kodwa kwathi maphakathi nesonto mhlambe kwangolezithathu. Ngase ngizwe nje umzimba wami ngathi awukho kahle. Hayi ngaya kodokotela ngaya kuphi ngenze kwenziwayo. Ngiyezwa ukuthi kodwa ngona ngiyahambela. Kodwa ngiyezwa nguzwe le mawuthi umzimba wakhe awufuni ukuthwala kahle. Wasethi ngolesihlanu ngasithi no. Ake egarden clinic sambe ngiyothola ne-specialist. Esizobona sizonzima. Hayi ngangena nje contract ngokujwayelekile. Waqhubeka kuthe kusuka. Hayi wathi udokotela no, admit. Wahleli nginganabe ngishayelela nje ngihambela. Ngenhlanhla khona engihamba naye. Manje imoto kwathi hayi imoto izokwela emuva nalowo hamba. Hayi no ngasala ngokuphela. Dokotela nawe uyalalela. Uyaqamba noma ngaphi ngodokotela. Bazi abasebenzayo babeqamba ngamanga. Udokotela sengiyakhula. Angayi ngempela umsebenzi. Uthe ngabo 5 ngayizwa lento no iyakhuphuka le. Ize sifubeni. Kwathi ngabo 6 ngazizwa ngikhwehlela ngendlela engayiqondi. Khwehlela ngempela siba noma sibu4 yodwa. Hayi ngayizwa insizwa ngaphesheya uyagula lo muntu. Noma athi ngikula ngempela ngizozona la. Ngagula lo muntu. Ngikhwehlela into engami. Kulobo busuku ngicabanga umhla ka6 mina. Ya umhla ka6. Kulobo busuku angazanga ukuthi kwenze kanjani. Kwabe indaba yami ngisiyaphela.
Ekuphelile ke nje angisazi nami ukuthi ukwisima kanjani ngoba ngeke ngixoxele kwenzakala. Kodwa la ngaphaphama khona ngicabanga ngaphaphama e-ICU. Kwangathi ukuthi ngoba wacima nje ibala. Ngase ngibuka nje ukuthi ngashiya nami ukudla engikuthandayo ngaba amadumbe noma yini. Ngakushiya nokuhle, ngakushiya nokuphakama, ngashiya konke. Mhlawumbe ngahlabela isihlabelo esisala ukuphakama. Besiya kumazwe ngamazwe. Uma Inkosi ivuma sizobuye sibona. Ayi kwenziwayo. Kwazi ukuba ngcono ngiya e-high care. Ngaya e-high care ngaphuma e-ICU. Ngaze ngayewodini. Kodwa ewodini ngiyiswa khona ngiyazizwa ngakwazi ukuzenzela izinto. Kodwa wafika nje udokotela. Wathi hayi wena phuma manje. Athama lesawo. Kodwa uphuma kanjani umuntu ngoba akakwazi mthambe nokuyigeza nokwenza ini. Ngoba nenkani la dokotela mshoko. Wathi hayi no ngiyamkhipha. Ngibona ngipha kanjani. Kodwa ngila indabeni yakho kwesona Nkosi. Uthi ngesikhathi kwenzeka yonke lento kwathunyelwa. Kwathunyelwa esihlalweni sona lesi siphambili. Indoda engangijwayelene nayo kakhulu eyayiganwe uMagumede ngiyibiza ngosibali. Namanje ngisayibiza ngosibali. Kodwa ukuthi ayikho kwephathi. Kodwa ayisibali khona. Ngokuthi umvangeli noma ngamusho umvangeli uyikhaya ngiyizwe ngokuthiwa uyikhaya namadodana iyabana le ndodana isifonela umvangeli umkhwanazi cala thethwa ngofakazi mangabe bengekho ufakazi bokwazi ukucala lapho lichithile sithetha ngofakazi ukhona umkhwanazi lapha noma engekho esontweni kodwa ukhona umkhwanazi lothuluka indaba ngesengixoxelwa uwe uthi cha uthe manje ngithinta usibanibani umbiza ngegama bajwayelene ngoba bangakubo ngalo kompulu uthi ngase ngiphuthuma ngeNkosini ngayifica Inkosi ingafakile ngisho umjiva igqokele ngase ngibona ngale kitchen ngavela ngasekitchen yayisivele ekitchen kwayona uthini umkhwanazi thini imbangela ukuthi ngase ngilibika udaba awucha usibanibani yasaba igama lokuyibiza ngeNkosi bakhona Inkosi yama-crucified kodwa umbana nje kaGumede lo ukhulumayo baba usenkingeni inga yani hayi liyabhubha awengani beke khona nje gibisi la hayi ngezwe noma yini Inkosi esihlalweni bathi yabuza yathi kambe uzalwa umama wesingaki uthi kwathola ukuthi noLuka umbangela akazi kahle hle ngasengize umbonizana ngegama wathola ukuthi akazi kahle hle wayesezama ukubuza kwathi hayi umama wokuqala yayisithi Inkosi esihlalweni kodwa bayahlupha abantu kodwa Inkosi ikubusisa basakwazi ukungena esibhedlela novaselina namanzi kwathiwa cha usakwazi wasebusiswa ngendlela wabusiswa wase kuthiwa ngifike-ke ngigcotshwe-ke ngikhothwe-ke nalazi ulimi lalekhaya nokwenza kwalekhaya bathi-ke ababekhona sengixoxelwa nawo Nkosikazi uthi impela kwafika nakho ukuthi afike sakufixa konke umzimba-ke sakufixa ukuthi sifixa ini ngoba vele sifixa into eyithulele elindele usuku hayi ngosuku elindele ukuhlamba isikhathi bangifixa bangizisa sengifakwa nangenkani ngicabanga phela sekukukhamisa ukuthi sekubanjwe uthi kodwa umakoti into engimangazayo yinye uthi ngoba kwagcina ngaleyo langa kwathi masiqeda nje ukwenza lento esiyenzayo wathi udokotela akasekho umuntu ophinda angene asafuni umuntu nomuntu ozovizitha
sekufanele ngenani unkosikazi wakhe kuphela. Uma ngabe ukuthi unkosikazi wakhona mhlawumbe amncomayo noma athi mhlawumbe babe u2 kodwa unkosikazi kuphela hayi omunye umuntu, ngoba abanye babefika phela kungakenzeki lokho, abanye bathandaza benze yonke lento nayo wathi nje igcine nje. Kwathi makushaya umhla ka6 ngingene ngo6 May ngaphuma ngo6 June, nyanga yonke ngangisesibhedlela. Ngalo Shembe wenu ke manazana ongowami futhi nami. Ngakho njengoba silapha sididekile sisendabeni ephelele. Manje ke ukuthi noma ngingathandi ukuze esontweni ngithi angize ngoba ayikho indlela engabo njengoba ngihlabele isabelelo nje angisastedanga bengizosiphethe ngenxa yesikhathi. Angazi ngabonga ngani ngoba ukuguqa kwami phakathi kwale ndawo kuwumusa nothando oluvele sihlale. Nkosi yamakhosi. Sengiyake nasesibeleni. Kodwa ngiyafisa ukuthi ayuze sendawo lesemhlala phansi. Likhulu. Ashoma isikhombisa. Shabalala. Yiko
Siyabonga amazwana nesotho indaba zethu Gumede Inkosi zimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo seshumi. Ngicela umfumane Gumede umagumeni wasenyakatho asihola nesihlabelelo Nkosi zimbusise. Nkosi uSuphawangcwele.